Angenibingelele ngiphinde futhi ngamukele la kuNqombothi Media TV 18. Wengane zakwethu ngicela ukuthi uyavela ikhasi. Ngicela wenze kufanele ucofa subscribe, ulike, uphinde ucomment. Ey'ndabeni engenayo indaba ey'thinta okwazi Nsele kanye nensizwa yalapha kaNongoma okuPhakelumthakathi. Ukwazi Nsele ingane zakwethu useyiphendulele enkulumeni ekhishwe uPhakelumthakathi izolo la khona ababize khona ngey'tabani wathi badliwa ey'nqeni laphana eGoli eSandton. Kanti ukwazi Nsele usekhiphe naye ividiyo waphendula wabhekisa ngqo kuPhakelumthakathi la khona amtshela khona ukuthi singajwayelanini kabi ukuthi nisibona sibahla kusho ukuthi asikwazi ukulo okanye asizona iy'nsizwa. Kodwa-ke ngalokho khuluma kakhulu ake ngikuphe nazi nje inkulumo kwazi Nsele la khona ey'khulumela yena mathupha ephendula inkulumo kaPhakelumthakathi equbula umsindo kakhulu izolo ekudeni zokuxhumana. Wewafethu akungathi ngoba mhlambe masifika kulezi zinto zobuciko safika sizingane sesohlala sizingane noma sesibadala. Yabona nje ukuthi mhlambe nasebusweni sinokubukeka njengezingane ngenxa zokuthi azidli idakamizwa zasemhlabeni. Akusenze ingane lokho. Yabona masofikile kudedwa zwadlula. Usuke sungaba umnomzana womuntu noma usumnomzana womuzi. So asizone ingane singajwayelani kabi. And akuthina sonke abafana ukuthi ngoba nakho sisebucikweni asibazi ukuthi umtsizwa buyini. Siyabazi umtsizwa ukuthi asikhethanga bona. So wena ukuthi wena wakhetha ukuba insizwa akukwenzi insizwa enkulu ukudlula mina. So ngelinye ilanga ukuthi mawukhuluma ukukhumbula ukuthi hayi noma eyiciko kodwa naye waqhathwa khulelwe emakhaya. Ungathi ngoba uyahlonipha mhlambe futhi ubukeka enobuso bengane uma socabanga ukuthi mhlambe ngoba wena umubi usungangixosha. Ayingenziwa kanjalo lento. Obaba badala abanye asiqhathwanga nabo baqhathwa nobaba. So kuye kubi uma uzofica ubaba omdala ekhulume ngazuthi manje sefuna udate nawe. Lokho kubonisa ungayihloniphi yena. Ngoba kwamina njengoba ngiyazi ukuthi ubaba mdala. Ngakho ke kumele ngimhloniphe. Kodwa ngaphambi kokuba ngimhloniphe kumele yena ayihloniphe yena. So asibhasobheni into ezosenza ukuthi isijwayeze kabi nezingane. Nakho lokho uhambe siphawula nala ngamele siphawule khona ku social media. Kwakhona lokho kuzoqeda inhlonipho. Ugcina ungasabukeki njengobaba kodwa ugcina ubukeka njengebhukazi nje eliyiwuwa elifana njengebhelundi khayithi into endiza nomoya. So asibhekeni into ezosehlisa isithunzi. Kodwa futhi ukuthi nathi sibuka sezingane akusenze ingane ngoba kwathina la sibuya khona sesishaya imithetho sakhile makithi sinezingane zizele imizi imile nje ngenxa zethu. So asikhulume siphinde singajwayelani kabi.